Siyabengelela Ningizimu Afrika. Namhlanje size ngodaba oludinga wonke umuntu lapha ekhaya. Sicela izingane zisondeze ogogo, o-auntie, wonke umuntu ayibukele le video ngoba simayelana nekhaya namhlanje elisokolayo, umndeni onganamuntu ofaka isaka ebaleni. Iwona okufanele ubuke le video. Umuntu osegoli, ongasebenzi, odidekile, umuntu osekhaya onenkungu emehlweni ongazi uzokwenza njani. Simayelana noTemu ukuthi usebenza kanjani, indodla zezimali ezikhandekayo, sizonibonisa ubufakazi, sinikhombise nokuthi nizosizakala kanjani. Babusengwayo. Ngibekelele eSouth Africa yonke namaphethelo nama-catch wonke ngokuphelela kwawo. Ngithi njengoba i-catch ikhona, ngizoqale ngithi ngiyazi ukuthi ama-South African aselimele kakhulu indaba ze-scam. Cha, i-scam sifuna imininingwane, akuveli abanikazi baso, la kuvele i-catch noqobo layo ukuze ikhombise lezinto ekufanele izivezele eSouth Africa. Phumani enhluphekweni, ngenani ekusizakaleni ngendlela elula. Ngisacela ukuthi nginikhombise ukuthi lento ekuthiwa uTemu ilekelela kanjani endaweni eziphila impilo enzima kube kulula ekhona. Esakhuluma nje babusengwayo, bakwethu siya understand ukuthi i-economy ye-country ikusiphi isimo, siya understand ukuthi kuba njani ungasebenzi. Amen. Ukuba mdala, ungenazwi, ungenamali. Amen. Ukuba umuntu ofisa ukuzibona egqoke kahle, enuka kahle, enemali yakhe, kodwa engazi ukuthi uzokwenzani. Kunabantu abafundile nabo abanganayo i-option ukuthi bazokwenza kanjani. Silana ke ngani nonke bafowethu, sifuna ukunazisa impela ukuthi ngempela uTemu uyayigaya imali, uyanipha imali. Umuntu ozosilalela nomuntu ozokwenza sikushoyo, umuntu ozonotha. Asikwenzeni lokho ngoba asazi ukuthi le project abayikhiphile izophela nini. Thina sesiqalileke sayigaya imali nezinto futhi nazi bayasipha. uTemu uxhumene nathi singama-catch, wathi ma-catch sicela nibe amanxusa, nikwazi ukuthi intshela abantu ngalento esiqaliwe. Amen. Babusengwayo. Njengoba eseshilo umsakazi, anginako ukulanda ekudeni. Okwami ukuthi nginivezele ma-South African ma-catch amahle. uTemu uthi uyakwazi ukuthi mawuhambisana naye uzithole solekeleleka ngento ethi ayibe yile. Ngisazokuvula ngikhombise uquality nobcomfort bakhona. Ngisazokuvula konke lokho. Njengamanje ngisakukhombisa amandla kaTemu ukuthi uthini. Akusiso scam. Bafowethu, yonke lento yenzeka mahala, ayikho imali ezodingeka kuwena. uTemu into ayidingayo kuze akwenze ufane nathi kanje ube yinxusa, udinga ukuthi ube nabalandeli aba 1000. Kukhumbuleke lokho. Qiniseka ukuthi unabalandeli aba 1000. Kwenzeke kanjani? Uthe uTemu mayexhumana nathi wathi ma-catch sizonipha imali, siniphe nama-voucher okuthenga kuthina ngaphakathi esitolo. Nembala wenza kanjalo iqiniso. Imali esesikhande kuTemu sisaba ngisho nokuyikhuluma. Nawe ungakwazi ukuthi wenze le mali esiyenzayo. Lalela ke, wenza njani ke mawufisa uTemu ukuthi akwenzele kanje? Buka izipho ziningi kakhulu, okunye abanye bake babona sikuposta okufike namhlanje lokho. Njoba nibona kukhona ama perfume, kukhona igqoko, kukhona amateki, kukhona ama headphones, ama microphones, okunye ke sesikuvulile, even ama cocks engiwafakile ebhola. Njoba nibona yonke lento yakaTemu. This is high quality footwear. Mawubheka nje quality la, quality yonke ekhona ka-catch, even the sneakers lawa akhona la, equality. Sithini kuwe?
okubalekile imali bafethu kuyeke kwempahla but into ebalekile ukuthi siqede indlala umuzi nomuzi okhona eSouth Africa. Akakapheli isikhathi singakanani icash bethi ayishintshi icash bethi ifaka isudu eyodwa kanjani icash wara. So manje njoba niyibona ukuthi icash isicash izobonakala njalo nje manje sibuka sishutha ama video kuyobe kwama video sigqokise utemu. Yonke into asikhiphi ngisho imali encane nawe ungenzelelwa into efana naleyo. Lalela ke umuntu wasekhaya. La ku bio yaleli page ngabe ku Facebook noma u TikTok ku bio hamba obheka lapha ku bio uzofica ilink yakwaTemu. Senzele ukuthi nawe ukwazi ukwenza imali ngalento njengamanje. Kunjalo basengayo. Amen. Cofoza ke manje. Mawuphuma nje ukubuka le video uyocofoza lapha ku link. Mangabe kodwa unabalandeli aba 1000. Amen. Mabe ngaphansi kwaloko angeke uqualify. Lalela ke. Sucofozile. Mawuqeda kucofoza uzodownloada i-app yakwaTemu. Ngale kwaloko unawo uTemu kade wamthatha. Kade wamdownload. It's fine nakuwe. Qhubeka ke nasi stage esilandelayo. I-stage esilandelayo uma ngabe somdownloadile uTemu noma unaye ekhwapheni lakho already wenze njani ke manje? Ngena lapha phezulu la ujwayele khona ukucinga izimpahla. Kuzo zonke ke izitoro impahla zicingwa lapha phezulu. Shona khona ke njengamanje. Uyocofoza le code ezokuthatha iyokufaka le la uzophiwa khona imali. Uzobona nje ukuthi akakakhipha imali kodwa already sebekunika imali. Ayikho imali osayikhiphile futhi ayikho imali oyoke uyikhiphe ukuze uthole yonke lento ukhande imali. Bathi imali ongakwazi ukuthi uyenze kwaTemu ngenyanga ingivile ku 100,000 ingale ku 100,000. Amen msakazi. Amen. Kunemali oyikhanda ngokuthi ulanda abantu, kunemali oyikhanda ngokuthi wenze umkhangiso isikhangisi se-advert wapost ivideo yabo ugqoke impahla zabo bayakugalakaka. Amen. Uyathola imali. Kunemali yokuthi lo video uyithatha uyifaka Facebook naka Facebook bayakuphinda. Uphindwa kathathu ufika unika imali ku Instagram, unika imali ku Facebook, unika imali ku TikTok. So nje imali iqhamuka nxazonke. Amen. Uthini ngendlala? Izoba khona indlala makunje sengaye ebantwini? Msakazi wami. Indlala iyaphela ngokuthi ulandele okushiwoyo ngaphandle kwesigemu. Indlala uma kusekhona usengwayo noma ikhethe ukunyamalala kwendlala ayiphinde ibonakala. Nengane msakazi othola ukuthi iya esikoleni ayifani nezinye ingane. Kodwa uma kukhona uTemu eduzane iza kufana. Leyo ngane izofana nezinye ingane. Angibonge babusengwayo. Umuntu okosaqhubeka osabhala phansi ngithe sondezani abashana ukuze nizoyibhala phansi yonke lento engiyishoyo noma niphinde le video until nize baqonda ogogo lapha ekhaya baqonda oanti izingane zakithi ezikhona eSouth Africa ezinganayo iplan yemali ezize zigcina zenza imanga zokuthi kuduma isisu. Nakithi ke isisu besishunqela besinama projects esigcine siwakhansela ngenxa yokuthi besiswela imali samemeza sithi sifuna ibudget yokwenza imovie yakhumbula. Amen. Akwangaqhamuka umuntu yebo kodwa manje asisayidingi idonation sesiyakwazi ukuthi sibone imali ukuthi siyakwazi ukuyenza. Besidinga u20,000 kodwa ngendlela ekwenzeka ngakhona into esizoyishutha nje futhi kungekudala le movie yalomntwana ngenxa yemali esikwazi ukuthi siyenze la ekhaya kwaTemu. Lalela ke. Ngenze njani ke mase ngiyidownloadile i-app yakwaTemu? Ngithe lapha phezulu ku search bar lapho ujwayele ukucinga khona impahla ubhala khona all ladies dresses no jean no whatever lokho sokusearch bhala le code izokuthatha ikuphonse phakathi kweprogram le ezokunika imali. Imali uzoyibona namhlanje njengoba ungakakhiphi imali futhi awusoze uphinde ukhiphe imali ngiyakuphinda lokho. Faka ke le code ibhale phansi uthi INA 329298. Ngicela uphinde msakazi. It's INA
3 2 9 2 9 8. Seyibhaliwe ke ngithi laphayana la ujwayele ukusesha khona uyacofoza ke ibhathini lelingala lokusesha vele uthi nje chofo la ubhale khona. Kwenzekalani manje? Ithi ngena ke manje kwi-program ibizwa nge-influencer. Sinenza ama-influencer nonke makheshi lapha emakhaya. Awuzange ukuzofukuza ukuthi kufuneka ama-video zonke insuku. Ukhipha nje 1 bakubhadare. Ukhipha 1 bakuhlabe ngo300, bakuhlabe ngo500, bakuhlabe ngo700, bakuhlabe nge1000. Kuya ngawe ukuthi amandla akho angakanani, ukhuthele kangakanani, nokuthi ilevel yakho. Khona umuntu onabalandeli abawu1000, khona abawu10000, khona abawu100000. Ukhula kanjalo ke ngokwemali ophiwa yona. Amen. So ucofozile kubhalweni ke manje lapho mlaleli mbukele ekhaya. Kubhalwe ukuthi authorize to unlock. Engise uyayibona iprogram ibhaliwe lapho influencer program authorize. Amen. Awusho baba sengayibezwa kahle ekhaya. Bhalwe ukuthi Authorize Ndikizane angifundanga msakazi. authorize to unlock. Authorize to turn lock. Yes. So wenze njalo ke u10 lock lo sho baba sengwayo. Sekuzobhalwa ke manje ukuthi faka ama details wakho waka TikTok. Uthi faka amadintili aka TikTok lapha. Ukuze Ungene. umukeleke. Yebo. Phelele. Sebethini manje ngisowulogile bakuchuzisile ukuthi ufaka iphi email mhlawumbe ungasebenzisa your email noma your Facebook just to get in. So uloge in so uzoyibona ke yonke lento ke esikhuluma ngayo. Sebethini ke manje ke iyipi iplatform ozoxhumanisa uTemu nayo lapho uzokhangisa khona. Ngesilungu bathi which platform are you going to be using to promote or advertise izinto zakwaTemu lapho uzoposta khona i-content yakho. Bese wena ukhethani na? Ukhetha uTikTok ngoba ubhadara kakhulu uTikTok. Ukuthule ebandleni. So uthi wena authorize TikTok. Bese iyavela laphana i-relationship umshado phezulu ozothi Tem TikTok switch cover. Kuyahlanganiswa ke manje. Umsakazi ngicela ukubuza. Yeah. Temu TikTok qhafa. Mhlambe lapho uqhafa. Uchaza ukuthini uqhafa la? Ukhafa usuthini na uthi gulukudela ngaphakathi. So uyangena ke manje. Uyangena usukuhlanganisile ifindo lomshado olikhandayo phakathi kwaTemu store neplatform ozoyisebenzisa ukukhangisa. Sibopha ifindo. Yeah. Awuluzi lutho ama fans wakho awuluzi nje akukho futhi okubonakalayo ukuthi sokuhlanganisile. Kodwa uyazuza. Uyahlanganisa. Yes. Uyazuza. Sibengithi awuluzi Awuluzi. Uyazuza. Exactly. Listen, so kwenzile ke lokho phuma ke manje kulonto leyo ubuyele kwi-app lengithe uyidownload uTemu angithi ivelile la somewhere la uyiveze khona efonini yakho. So uyoyicofoza ke manje uthi Temu iyavuleka. Mayivuleka isithini ke manje? Isithi usungaphakathi estore. Sewuyabona lawe lapha mhlazane bek-authorize ukuthi sewuphakathi kwi-program. So uyabona lapha ukuthi na i-app isivelile. Bese ke uTemu avela njengenjwayelo. Bengizwa baba. Uzovela njengenjwayelo njengoba bevela. Bese wena uyaphezulu ku search bar again. Ngithini baba sengayo? Uthi bayatotolize bese uyosesha ibar lapha phezulu. Ukuze uzokwazi ngelimi elula nje uzokwazi ukuhlangana kalula noTemu. Uyatotorize ukwenze lapha kodwa wenza lento azokukhombisa yona. Yes. Ukuthi ethinta la ukuze kube nje nangabe uFacebook kakhulukazi uTikTok. Mawukwa TikTok lapha noma kanjani indandatho wena sebehlangene noTemu.
Exactly. Okay, so ubuyelile ku-app ke lalela ke mlaleli ekhaya. So ubhala ke lapha ku search bar ukuthi influencer program. Ukubhala lapha yaphezulu labo ufaka khona ikhodi ngalesa sikhathi. So uyashintsha ke manje. So ubhala ngicela ungiphindele. so ivulile i-app Influencer kuthiwani? hayi if wenza influencer program. Not influencer. Okay. Uyabhala ke lapha uthi influencer program bese uyasesha Influencer. yeah program. Influencer. Yes program. Program. Yeah, wayishaya. Yebo. Seyikusaphi straight ke manje ekutheni usuyi-influencer nawe. Kuzovela uqhaqha leimpahla, kuvele ekuqaleni ukuthi uyi-influencer, kuvela ngapha ekhoneni, egcineni, kuyeke konke okuphakathi nendawo yana ngapha egcineni imali yakho ke leyo. Sekunemali lapho. Kukhona lapho engifuna ukuthi ngiphinde ngikubuze khona ke msakazi. Yeah. Uma ngabe uthi joina mhlambe ijoin yakho ithi iba ne group engakanani ngicela ungiphindele lapho Kumele ube nabalandeli abayinkulungwane 1000. abayinkulungwane Yeah. 1000 Yebo baba. okay uma ngabe ngiyamthanda mina uThemo kodwa manje anginayo lento yokuthi ngize ngifike kubalandeli aba 1000 kodwa ngiyafuna ukufika kuThemo yipi mhlambe enye indlela engingayenza ukuthi ngisondelane noThemo eduzana Buti kufanele ukuthi ugide ngamandla mawukuthi wenza ama video gida mawukuthi uyashikila utshikile ngamandla mawukuthi uyaxoxa indaba ezinhle uxoxe ngamandla bakuthanda abantu bakhuphuke ngaphandle kwaloko awukwazi mawuyimboni ushaye inkondlo zwakala uThemo uyindoda ongayethemba ngaphandle kwandaba ezitha esithi ushenge kodwa uThemo indoda ongayethemba ngoba yenza izinto zenzeke yes bafowethu imali ke esilapho ke kuma earnings isebenziseke manje uyabona ukuthi khona la ukuthi use now pressa ke lapho uyisebenzise khona engenhla okuyimali ucash ungayisa ekhadini lakho noma ungayihlanganisa nayo uthenge ngayo use now ukhetha impahla njengoba nathi ke sijwayele ukukhetha ke lezi impahla ke osuyikhethile izona ozokhangisa ngazo evidweni yakho ushuthe ngefoni bese uyaposta so kwenzile lokho amawash lawa kuningi bafowethu kuningi nawa nama headphones there's a lot headphones ama power bank igqoko amasokisi amakhokho kuningi kakhulu asazi singakuchaza sithini yebo bafowethu imali ozoyenza isaka uzokwazi ulifaka ekhaya isaka le mali ongakwazi ukuthi uyenze inyanga nenyanga ungakwazi ukuthi uyenze futhi usuku nosuku mawul add abantu bekujoyina ngawe futhi wenza u65 rand wonke umuntu ngabe unabalandeli abancane noma abakhulu uthola u65 rand bayakupha nje kalaka lalela ke mbukeli mawudideka sicela ukuthi ufonele iDTTV izokucushisa kancane enambeni yethu ke esibhalile khona la ngaphansi sicela ukuthi wonke umuzi ukwazi ukuthi wenze u2000 rand akudingeka imlingo uposta nje kanye wenza ivideo bakupha imali futhi uphinde uthenge ezinye uposte futhi bakupha imali bangenhla ungayisave imali usebenzise ivoucher kuphela thina senza kanjalo ke imali sayibeka sebenzisa ivoucher sibeka imali sebenzisa ivoucher 600 300 500 sometimes 1000 kuya ngokuthi ke wena uactive kangakanani sinifisela inhlanhla yonke bantu bakithi amasokisi lawa achaza ukuthi mangabe ugqoke ikhokho alisheleli ngaphakathi ucomfort usafety kakhulu yes bafethu kakhulu sicela ukuthi nazi ukuthi impahla zakwaThemo akuzona impahla eziyiphongphongo quality oyithola kuzo zonke izitolo ezinkulu ozaziyo uma ungezwe ngabantu bekhuluma bethi uThemo unjani ayikho yonke leyo nto leyo bekuyimpi nje singafuni futhi ukukhuluma ngayo kodwa nje uThemo une quality kakhulu bafethu ungalibuka nje le check this kick ama kicks lawa lama kicks arokha kakhulu uyawezwa nje comfort nequality hayi usazoshuba kakhulu alula awasindi ayasebenza impela kamnandi izanekoloni la iperfume engathi iyadura lapha yani le perfume le ikoloni le lena bathi ikolomi
inkulumo kodwa ke ifuna labantu angazathi bafana nama catch ngani ngoba mangabe uyicatch udinga ukuthi ube nezinto ezikanje njengalokhu akuvulwa ke kanjena lokhu kuyaswipe njengefoni ukuvula kanje bese ugcoba bese uyakuthatha ugcobe amakha mawuqeda lapho bese uthatha intombi yakho wenze sure ukuthi uphethe ipacks ngoba uma kudlula icatch noma kudlula ama-catch izosuke ihogele intombi yakho uhogela kwayo uzoyisola kanti kusuke kwadlula elinye ikha ngcono ivale ngepacks ingayizwa le perfume amen usho njalo babukheshi ukuthi uma ngabe uzohlangana nama-cash qiniseka ukuthi intombi yakho awuyivumeli ihogele ama-cash ngoba izoba nenkinga lama perfume enza umuntu wesifazane aba nalento ekuthiwa i-fantasy ufantasy aba nalo fantasy lolo yebo uma ngabe ungena epacks ngcono na uzohlangana nama-catch uvele usuyivale kanje ngoba izosihogela ngezwa qobo ngoba izothi noma seyilele msakazi uthole ukuthi manje sekuloke kufika lo fantasy lona manje uthola ukuthi manje yabona manje akusenzeki njengoba nazi ke uTerry Perry ukuthi mayikhuluma ngefantasy uyamazi uTerry Perry ngiyamazi uThwaliphenti lo walapha phesheya okhanda wona lama move of fantasy awumsakazi ngoba siphinde sizwane kanti inkinga ikuphi umsakazi wasiyazwana impela siyohlezi futhi siyohlezi asibongeleke abantu abayilalelile le video sicela ukuthi bafuthu nenza imali nisibonise futhi maseniyenzile imibuzo nibuze kuthina kuma inbox noma ocingweni lethu even nasepostini sinepost ipost lethu lithi Drakensberg Entertainment Tourism TV, PO Box 164 Bergville 3350, email detttvonline.info@gmail.com, ucingo 0847352614. Babusengwayo vala. Siyabonga. Ngokuvalwa kwami engizokusho ngizocela ukuthi makhetch amahle ononke eSouth Africa mhlambe namaphethelo. Ngicela ukuthi akusiso iscam this. Ngempela into ezoninikeza amathuba angcono empilo imali ngokuvalelisa futhi ningaba phila kangcono ukuthi imali isaveke kunokuba iphume ngcono nisizakala ngokuthi nihlangane noTem yes uma nihambe ekudeni noTem nempilo yenu iyaqhela eduze kwenimuzova indlala yebo lalela umuntu wasekhaya qiniseka ukuthi uyajoin uTemu uyabuza futhi la udide yakhona imali uzoyibona singaxhumene nawe usaqala nje hamba ubheka imali manje ukuthi ayikho yini maye ngekho imali shuthi i-scam le hamba ucheck imali ukuthi ayikho yini after sowenze zonke lezi step uma ngabe udideka uyasifonela uyasibuza siyakuchazela amanxusa kaTemu ngidla uTemu amakhetch amahle via the catch the catches peace out